Ngicela ukunibingelela nonke bazalwane emakhaya egameni elihle mfowethu uKristu inkosi sethu, amen. Namhlanje senza usifundo 10. Isihloko sikasifundo 10 sithi umsebenzi wemimoya emibi. Indimana yekhanda itholakala encwadini ka-1 Peter u-5 verse 8, uPetru kuqala 5 verse 8. Cela sithandaze. Siyabonga mdala amazwe nomhlaba, Thixo olungileyo, imisebenzi yakho yomusa osenzele yona, usipho ukuphila. Wanakekela inyama yethu, wanakekela umphefumulo wethu. Isithi asilwa Nkosi ukuthi kungavuki umuntu, kungaphili umuntu, ngoba Nkosi kusifanele ukufa. Ngoba siphilile, sihambile ngokuphula nokudelela umthetho wakho. Isentensi salokhu imilisha, inkokhelo yesono ukufa, kodwa wasiphilisa ngomusa. Ingakho sinesiqiniseko sokuthi akekho ophila ngoba enze kahle, kepha umusa wakho Nkosi ukuthi sibone ukuthi sigone kangakanani, bese le ndaba siyilungisa manje kusekhona isikhathi. Usazosifundisa nalesi sifundo, sicela Nkosi iy'nhliziyo zethu zilamukele izwi lakho ngentokozo nangokuqonda, sithathe iy'nqumo ezingezukuphambana nentando yakho. NgoJesu siyakhuleka, amen. Ngisacela ukubabingelela futhi abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi sethu, amen. Sithena namhlanje senza usifundo 10. Sithi usifundo 10 isihloko sakhona sithi umsebenzi wemimoya emibi. Sathi indimana yekhanda itholakala ku-1 Peter 5 verse 8, itholakala kuPetru kuqala u-5 verse 8. Ufundeka kanjena-ke, uthi qondani nilinde isitha senu usathane, siyahamba njengebhubesi elibhodlayo, sifuna esingamgwinya. Amen. Qondani nilinde isitha senu usathane, siyahamba njengebhubesi elibhodlayo, sifuna esingamgwinya. Inhloso yalesi sifundo ukuba sazi ukuthi basebenza kanjani omoya ababi lapho belwa noNkulunkulu neqiniso lakhe kuwo wonke umhlaba. Yebo, sizokwazi ukuthi basebenza kanjani omoya ababi lapha belwa noNkulunkulu neqiniso lakhe emhlabeni wonke. So, uma sizokhumbula kahle usifundo 5, siyawukhumbula isifundo 5 esawenzayo, osihloko sakhona ukuthi usathane isitha sikaNkulunkulu. Sizokhumbula-ke okunye sakutholayo kulesi sifundo ukuthi sathola ukuthi usathane msukwane exoshwe ezulwini, wahamba nezingelosi eziningi ezazingasohlangothini lakhe. So yizona-ke ezamelekelela ekuvukeleni uNkulunkulu lezo y'ngelosi. Usathane wathi uma esexoshwa ezulwini, sakuthola leso sifundo ukuthi akahambanga yedwa, wakhohlisa nazo, wahamba nazo zonke. So umbuzo mhlawumbe omkhulu umuntu angazibuza wona ekhaya ukuthi bavela kanjani omoya ababi na? Bavela kanjani omoya ababi na? Kodwa sicela siqale silokhu siphendule imibuzo-ke emfishane emncinyana nje, uyogcina usuphendulekile loyana. Umbuzo soqala siwubuze ukuthi wobani abalahlwa kanye nosathane? IBhayibheli sitshela ukuthi wobani abalahlwa kanye nosathane. Uma uzofunda isambulo 12 uverse 9, siyakuthola lokho, ngoba kwakade kunokulwa ezulwini laphana uMikhayeli ney'ngelosi zakhe, nosathane naye kukhona iy'ngelosi ezazilwa ezazingasohlangothini lakhe, imelene ezulwini. So wase seyahlulwa-ke usathane ezulwini, kwaphoqa ukuthi exoshwe. Ingakho uma sesifunda usambulo 12 verse 9, ifundeka kanjena ethi, wayesephoswa phansi udrago omkhulu, inyoka yendala ethiwa umhlebi, nosathane, odukisa izwe lonke, waphonswa phansi emhlabeni, nezingelosi zakhe zaphoswa kanye naye. Amen. Kuthiwani? Nezingelosi zakhe zaphoswa kanye naye. Lokhu kuyasiqinisekisa ukuthi usathane khathi exoshwe ezulwini akahambanga yedwa nobubi bakhe, kodwa khona iy'ngelosi zakhe ezaphoswa kanye naye. So uma kuthiwa wobani abalahlwa kanye nosathane, iy'ngelosi zakhe. Umbuzo mhlawumbe wesibili sizozibuza wona ukuthi-ke, bahlalaphi labo moya ababi na? Bahlalaphi labo moya ababi na? Ngicela ukuthi sifunde u2 Peter 2 verse 4. uNkulunkulu uzosiphendula lapho. Basifunde incwadi kaPetru wesibili u2 verse 4, othi ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga izingilosi ezonileyo, kodwa wazinikela ukuba ziphonswe esihogweni, emgodini yobumnyama, ukuba zigcinelwe ukwahlulelwa. Amen. Kuthiwani? Ngoba uNkulunkulu engayekanga izingelosi ezonileyo, kodwa wazinikela ukuba ziphoswe esihogweni, emgodini yobumnyama, ukuba zigcinele ini? Ukwehlulelwa, emgodini yobumnyama. So uma kuthiwa bahlalaphi lawo moya ababi na? U2 Peter 2 verse 4 uyasiphendula.
Ngicela ukufunda uvesi 16 encwadini kaJuda. Ngicela ukufunda uvesi 16 encwadini kaJuda. Incwadi kaJuda vele inaso isihloko esisodwa. So ngizocheka-ke Juda 1 verse 16 noma ngithi nje uvesi 16, ngiyaxolisa, hayi 16, uvesi 6 encwadini kaJuda. Ngicela ukufunda uvesi 6 encwadini kaJuda, Juda 1 verse 6 ethi-ke, nezingelosi ezingagcinanga ubukhosi bazo, kodwa zalishiya ikhaya lazo, izigcinele ukulahlwa kosuku olukhulu ngezibopho ezimiyo phansi kobumnyama. Amen. So lezi iy'ngelosi zalishiya leli khaya lasezulwini. Siyathola ukuthi zaphoswa zizingelosi zobumnyama emgodini wobumnyama phansi kwani kobumnyama. Ngisacela ake siyibuzeni ukuthi ngoba lawo moya ababi behlulwa ezulwini, nosathane wehlulwa ezulwini, ngabe lokho kubenza ukuthi bengabi nawo yini amandla okwenza iy'mangaliso. Khona ingoma ethi abantu ababeyicule bethi akanamandla usathane. Okay. Kodwa-ke sithole ukuthi labo moya ababi banawo yini amandla okwenza izimangaliso. Ngabe banawo yini amandla okwenza izimangaliso noma into emangalisayo. Uma sifunda Isambulo 16 uvesi 4, sifundeka kanjani Isambulo 16 verse 4? Uthi ngiyaxolisa, Isambulo 16 verse 14. Isambulo 16 verse 14. Sifundeka kanjena incwadi Isambulo 16 verse 14. Ngokuba bangomoya bamadimoni benza izibonakaliso, abaphuma beya emakhosini ezwe lonke ukubahlanganisela ekulweni kosuku olukhulu lukaNkulunkulu umnini mandla onke. Amen. Kuthiwani? Ngokuba bangomoya bamadimoni benza izibonakaliso. So yebo, banawo amandla okwenza izibonakaliso noma izimangaliso. So umbuzo lona obesiyibuza ukuthi bavela kanjani omoya ababi na? Bavela ngesikhathi kade kunempi ezulwini, usathane ney'ngelosi zakhe sebexoshwa, baphoselwa emgodini wobumnyama, baba ngaphansi kobumnyama. Lokho kukwenza beba amakhosi ani obumnyama, abagcinanga ubukhosi babo. So bavela kanjalo omoya ababi. So futhi-ke banamandla labo moya ababi okwenza ini? Izibonakaliso. Yebo. So uJesu wabehlula yini omoya ababi? Okay, mhlawumbe umbuzo omkhulu umuntu azozibuza wona. Okay, uJesu wabehlula yini omoya ababi? Kodwa nje ngiyacabanga ukuthi impendulo umzalwane ekhaya usevele usenayo nxa amavesi akade siwafunda nangale sasifundile Isifundo 5. So amadimoni-ke uma sifunda iBhayibheli sithola ukuthi amadimoni omoya ababi ilezo zingelosi-ke ezalahlwayo. Yabo, ngakho Isambulo 16 ethi-ke ngokuba bangomoya bamadimoni, amadimoni lezi iy'ngelosi engagcinanga ubukhosi bazo ezazingadraga khathi kuvukelwa intando kaNkulunkulu. So umbuzo-ke sizowubuza ukuthi-ke amadimoni noma umoya amabi amazi uKristu ngesikhathi elapha emhlabeni. Angithi siyakhumbula ukuthi uJesu Kristu wake wahamba lapha emhlabeni. Sitheni masifunda sathola ukuthi kwabakhona ukulwa ezulwini, uKristu wawehlula amadimoni. Lokho kwawenza ukuthi emazi uJesu uma esefikela emhlabeni amadimoni, ngoba navele kuthiwa aphoselwa phansi emhlabeni. Siyathola futhi ngelinye ilanga kuthiwa uJesu usezele, uJesu useyahamba. Ngabe ayemazi namadimoni. Ela sifunde uMateyu 8 uvesi 29. Mateyu 8 uvesi 29 no-31. So kuthiwa-ke, bheka-ke bamemeza bathi, okay, sinamsebenzi muni nawe wena ndodana kaNkulunkulu? Uze lapha ukuzwisa ubuhlungu kungakabi yiso isikhathi? Amen. So uJesu Kristu lona wayehamba lana efica abantu abanamadimoni efuna ukubasiza, kwavele kwamemeza wona amadimoni ebantwini lana babesebantwini athi, hayi bo, kuthiwa bheka amemeza bathi, sinamsebenzi muni nawe ndodana kaNkulunkulu? Uze lapha ukuzwisa ubuhlungu kungakabi yiso isikhathi na? So uma kuthiwa amadimoni amazi uKristu elapha emhlabeni, yebo amazi amadimoni uKristu, ngoba abantu ababeyibambelwa amadimoni lapha ekubona ngaphakathi uma bebona uJesu eza bavele bakhulume ngathi uJesu bebemazi, bebehleli naye, uyabona. Kodwa kwakungakhulumi bona laba bantu abakhulwa amadimoni, kahle kahle kwakukhuluma la madimoni ayekubona ngoba ayamazi uJesu,
azathi uze lapho uzizwisa ubuhlungu ungakabisi isikhathi na, ngoba ayamazi elwa nawe ezulwini, ewanqoba ewaphosela phansi emhlabeni. So umbuzo kuzothi-ke uKristu wawanqabela ngokuthini na? Sizwe uKristu engayenzi into eshiwo amadimoni ewanqabela. Ake sifunde uMark 1 verse 34. uMark 1 verse 24 usho uJesu Kristu ekunqabeleni kwakhe amadimoni wawanqabela ngokuthini na? Angithi wayeyokhipha laba bantu amadimoni. Okay, ake siqale sifunde-ke uMark 1 verse 34. uMark 1 verse 34 uthi-ke umsebenzi kaJesu lana bazalwane, kuthiwa waphulukisa abaningi ababephethwe yizifo ngezifo, wakhipha amadimoni amaningi. Wayengawavumeli amadimoni ukukhuluma ngokuba ayemazi. Amen. uJesu Kristu yenjani? Wayengawavumeli amadimoni ukukhuluma ngokuba ayemazi. So ngisacela ukufunda uLuka 4 verse 41. Umbuzo angithi siyathola ukuthi amadimoni amazi uJesu Kristu esefikile lapha emhlabeni. Mark 4 verse 41. Ufunde kanjani Mark 4 verse 41? Uthi kwaphuma umsebenzi kaJesu lona elapha futhi iguli. Kuthiwa kwaphuma namadimoni kwabaningi ememeza ethi, wena uyindodana kaNkulunkulu. Kepha wawakhuza, kawavumelanga ukuba akhulume ngokuba ayemazi ukuthi unguKristu. Amadimoni sithola ukuthini? Amazi uJesu Kristu elapha emhlabeni, kodwa futhi wayengawaniki imvumo yokuthi lokhu exoxa nawo noma ekhuluma nawo, wayewanqabela. So isikhathi sokusebenza sikaKristu phakathi kwabantu kwakuyisikhathi sokusebenza okukhulu phakathi kwemikhosi yombuso yobumnyama. Yonke iminyaka usathana nezingelosi zakhe ezimbi ubelokhu efuna ukubamba imizimba nemiphefumulo yabantu, abenze ukuba bone. Uma sebewunile bezwe ubuhlungu, ebese lobu buhlungu bubangwa nguNkulunkulu. Uyokubona kwenzakala isiphihli senkosi, kuvele kuthiwa hayi intando kaNkulunkulu. Cha, akunjalo. Siyakhumbula safunda uJohn 8 verse 44 ukuthi umbulalo wabantu, usathane umbulalo wabantu wasekuqaleni. So uJesu lo usathane kuthiwa yonke iminyaka nezingelosi zakhe ubelokhu efuna ukubamba imizimba nemiphefumulo yabantu, enze abantu ukuthi bone, bezwe ubuhlungu, bese lobu buhlungu bubangwa nguNkulunkulu. uJesu wayebonakalisa isimilo sikaNkulunkulu kubantu. usathane waqoqa yonke imikhosi yakhe walwa nomsebenzi kaKristu. Kuzoba njalo-ke nasempini yokugcina enkulu phakathi kokulunga nesono. So kwathi lapho ukuphila okusha nokukhanya okusha namandla amasha ehlela phezu kwabafundi, ukuphila okusha nokho kwaqhuma kuvela phansi, kuqinisa izithunywa zikaSathane. Kwaba khona ukuqina kuyo yonke imisuka nezisekelo zomhlaba. Ngobuqili inkosana yobubi manje isebenza ngobuqili njengomakade bona. Yabo. So Sathane lokho ehlanganisa ukuthi yini eyasebenzayo ayenza yasebenza, namanje usasebenza kanjalo. So umbuzo kuzothi-ke uKristu wabasiza kanjani abantu abaphethwe ngamadimoni? uKristu yena uqobo wayebasiza kanjani abantu abaphethwe amadimoni? Cela sifunde uMateyu 8 verse 6. Mateyu 8 verse 16. Cela sifunde incwadi uMateyu 8 verse 16. uKristu wabasiza kanjani ababephethwe amadimoni? Mateyu 8 verse 16 ufundeka kanjena. Uthi kwathi sekuhlwilwe baletha kuye abaningi abakholwe ngamadimoni, wakhipha omoya ngezwi, waphulukisa abagulayo. Amen. uJesu Kristu kuthiwa kwathi sekuhlwile baletha kuye abaningi abakholwe ngamadimoni, wakhipha omoya ngezwi, waphulukisa bonke abagulayo. So uJesu Kristu ngoba wayebaxosha umoya babezulwini, nalelo esefikele emhlabeni wayenawo futhi amandla okubaxosha kubo bonke ababekholwe iwona. Wayekwazi ukuthi ekhulume ngezwi bephume futhi, ngoba uJesu ubelokhu enamandla phezu kwabo ngazo zonke izikhathi. Uma ufunde uLuka 4 verse 33-36 uthi-ke uLuka 4 verse 33-36, kwakukhona esinagogeni umuntu onomoya wedimoni elingcolileyo, wamemeza ngezwi elikhulu wathi, ya, sinamsebenzi muni nawe Jesu waseNazaretha? Uze ukusibhubhisa na? Ngiyakwazi ukuba ungubani, ungongcwele kaNkulunkulu. Kusho idimoni. Verse 35 ethi-ke uJesu wamkhuza wathi, thula uphume kuye. Idimoni lamphosa phansi phakathi kwabo,
laphuma kuye lingamlimazanga. Behlelwa ngokwesaba bonke, bakhuluma bodwa bathi, yizwi lini leli lokuba ayale umoya ongcolile, ayale umoya abangcolile ngegunya nangamandla baphume na? Nkosi, amen, siyabonga. So uJesu Kristu wayekhuluma ngezwi umoya uyiqhashele wona uphume. So kunjalo. So umbuzo uma ubuthi-ke uJesu wabehlula yena umoya amabi, yebo wabehlula. Wathi Jesu sefikile babona umoya amabi ukuthi yo usefikile lo akade sixoshile ezulwini. So bonke abantu ababekhwele amadimoni uJesu Kristu wayebasindise, wakhipha amadimoni kubona. Yabo, futhi uJesu Kristu wayebanqabela omoya ababi ukuthi bakhulume. So umbuzo esizoba nawo osukwini namhlanje ukuthi sinikwe izixwayiso zini ngomoya ababi na? Khona iy'xwayiso esinikezwe zona ngomoya ababi. So ake siqale sibuze lo mbuzo mfishanyana ukuthi-ke abantwana bakaNkulunkulu kufuneka ukuba babheke kanjani labo abasebenza ngemimoya emibi na? Khona abantu abasebenza ngemimoya emibi lapha emhlabeni esiphila. Uthi umbuzo-ke abantwana bakaNkulunkulu kufuneka bebheke kanjani laba bantu abasebenza ngemimoya emibi na? So kufunda incwadi Leviticus 19 uverse 31. Levi 19 uverse 31. Uthini uNkulunkulu lapha kuLevi 19 verse 31? Uthini? Ningaphendukeli kwaba namadlozi nakubathakathi, ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Amen. Uthi uNkulunkulu nje ningaphendukeli kwaba namadlozi. Umuntu uma ethi nje nosebenza ngamadlozi noma nomoya amadlozi, ningaphendukeli kwaba namadlozi nabantu abathakathabo. Singabafuni ukuba singcoliswe yibo. Uyabona? NginguJehova uNkulunkulu wenu. So ivesi elandelayo yiwe futhi uLeviticus engizoyifunda nje kuzobe yokugcina njengamanje. uLeviticus 20 verse 6 ephendula umbuzo uthi abantwana bakaNkulunkulu kufuneka babheke kanjani laba abasebenza ngemimoya emibi na? uLevi 19 verse 31 uthena asingenze njani? Asingayi nje kubona, singaphendukeli kwaba namadlozi namathakathi, singafuni ukuba singcoliswe yibona. So uma ufunda uLevi 20 uverse 6 uthi wona, nalowo muntu ophendukela kwaba namadlozi nakubathakathi ukuya kubo ukuba aphinge, ngiyakubeka ubuso bami bumelane nalowo muntu ngimnqume kubantu bakubo. Amen. So kuyisona nje ngesilokhu siyalena leyo uNkulunkulu uthi kuyisona ukuthi abantu abazibiza ngokuthi abantwana abakhuzwa sekuthiwa sebeyile abantu abasebenza ngamadlozi bayothola usizo kubona. Uthi uNkulunkulu ukuphinga lokho. Uma umzalwane ephinga-ke spiritual adultery, leso ukuphinga kukamoya. Yabo. So uthi uNkulunkulu uma uyisiphingi sikamoya ukuthi ukhonza yena la futhi ubuye noma uhamba uye ebantwini abanamadlozi uyofuna usizo lakho uyofuna usizo kubona. Uthi uNkulunkulu la bantu uma uyihlanganisa nabo bayakungcolisa. Uyabo? Abantu abanamadlozi nomoya obuthakathi. So uthi uNkulunkulu uma umzalwane yalapho-ke uyofuna lolo sizo kulabo bantu uyaphinga. So uma uzoqaphela la amaHebheru ayenqatshelwe kakhulu ukuba ahlanganyele noma ngayiphi indlela ekukhulumeni nabafileyo. So uNkulunkulu wawuvala, wawucindezela umnyango uma ethi abafileyo abazilutho, abanaso isabelo nanini ukukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Kade sifunda incwadi yaMshumayeli 9 verse 5 no verse 6. So imimoya yobanuse noma imimoya yobungoma kwakungeyona imimoya yabafileyo, kodwa yilezi zingilosi ezimbi ezizithunywa zikaSathane. So imimoya yobunusi kwakungeyona imimoya yabafileyo, kodwa kwakuyizingilosi ezimbi ezizithunywa zikaSathane. Akusiyona imimoya yabafileyo, imimoya yobunusi. Imimoya lezi iy'ngilosi ezaxoshwa kanye noSathane, ezizithunywa zikaSathane. So umbuzo sizowubuza ukuthi-ke izangoma nabathakathi ngabe nabo kabavunyelwe na? Angithi sesidinga mhlawumbe ukuthi siqinisekise ngenye ivesi uma kukhulunywa-ke ngezangoma nabathakathi. Okay, uthi uNkulunkulu uthini ngabantu abakanjalo? Ake sifunde uDeuteronomy 18 uverse 10 kuya kuverse 13. Deuteronomy 18 verse 10 kuya kuverse 13. Uthi verse 10, Deuteronomy 18 verse 10 qala khona. Uthi-ke
Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, akufunakali kube khona umbhuli Nkosi yami phakathi kwethu, noma yini umbhuli, noma ohlola imhlolo ohlolayo, noma owenza imilingo, noma umlumbi lo muntu obhilayo. Utholukuthi uma kugwazwe mhlawumpe ubulawele umuntu ngesikhali, mhlawumpe kugwazwe bese kuyahamba kuyobhilwa lawo manxeba eze ephathise ummese, kubuye kuthiwa naye abagwazi abamgwazile. Angithi yabo, noma kulahlekelwe imali kubhilwe lapho umuntu akathathe khona imali esikhwameni esithile bese yahlanya. Cha, uNkulunkulu uyayinqaba-ke leyo nto. Uthi makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, labo bantu ababhulayo uNkulunkulu uyabenqaba, noma ohlola imhlola nalabo abahlolayo uyabanqaba, noma wenza imilingo uyayenqaba, noma umlumbi, laba bantu abalumbayo, noma wenza iziphoso, laba bantu iy'shemane lezi ey'shela amantombazane zibabize laphana ekuhambeni. Intombazane ingane yabantu ihambe isuka le eShowe ize iyofika le kwaMhlaba iyalingana, beyiphosa ngeziphoso, ihamba ngey'nyawo, ihamba intantatheka, ifike iy'nyawo seyivuvukele zingaka, kade iy'nqobile ithi ngiyekeni ngiye kuyona, ngiyekeni ngiye kuye, isho le nsizwa ephethe iy'phoso ezimbi kaSathane. Usho uNkulunkulu-ke makungabibikho umuntu uzokwenza iziphoso, noma ubhule emadlozini, noma umthakathi, noma umlozikazana. Umlozikazana la bantu abasho uma bebhula bekhona into izwe liyikhwela lishaya ikhwela. uNkulunkulu uyayinqaba yonke leyo nto. So uthi-ke ngokuba yilona lo owenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi ziningiso uJehova uNkulunkulu wakho uyakubaxosha phambi kwakho. So umuntu obhulayo, umuntu othakathayo, umuntu onamadlozi, umuntu oney'phoso, umuntu olumbayo, umuntu onemlingo, umuntu nje osebenzisa amadlozi noma wenza yonke lento le, uthi uNkulunkulu-ke ngokuba yilona lo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyakubaxosha phambi kwakho. Kuthiwani lana? Uma uzoqaphela, kukhona abantu abafikelwa ukukhathazeka uma bengasazi isimo sezindaba, abakwazi ukumela ukungaqondi, ngokwahluleka kwabo ukuzibamba benqabe ukulindela ukuba babone ukusindisa kukaNkulunkulu. So ububi abucabangayo bucishe bubasanganise. Okay, babe sebevumela umoya ukuvukela uNkulunkulu owaphatha lezi iy'ngelosi, bagijime beye emuva naphambili bekhathazeka, bengenakuphumula, beshikashikeka ukwazi ngezinto ezambuliwe ukuthi ingabe kuzokwenzakalani, yabo. So indlela enjena imthokoza uNkulunkulu, futhi ukushilo lokhu ngendlela esobala, ukuthi lokhu kutatazela, lokhu kushiseka ukuba umuntu embule isimbozo esimboze ikusasa, kubonisa ukungakholwa kuNkulunkulu, ukufuna ukwazi ukuthi yini ezolandela, kubonisa ukuthi awukholwa kuNkulunkulu. Kushiya umphefumulo waloyo okwenzayo ulungele ukucetshiswa umkhohliso uSathane. So uSathane-ke uholela abantu ukuba baye ezangomeni, athi ngokubembulela izinto ezedlulileyo esebenzisa leso sangoma abenze ukuba bethembe amandla akhe okwembula izinto ezizayo. So njengoma kade bona uSathane usebenzisa ulwazi aluzuze ngesikhathi esidlule, ebheka ukuthi iziqalo zilandelwe yimiphi imiphumela enjani nini ngokudlula, ebese nikeza ishaya emhlolweni ngokuzokwehlela umuntu okuzayo. Ngale ndlela ukhohlisa ngayo imiphefumulo empofu ephuphuthekayo, ayihole ibe yizigqila zokuthanda kwakhe. Ibuhlungu-ke le ndaba bazalwane. So umbuzo kuzothi-ke, bazosebenza ngamandla yini omoya ababi ngezinsuku zokugcina na? Ngabe bazosebenza ngamandla yini omoya ababi ngezinsuku zokugcina na? Ngizacela sifunde incwadi yaThimotheyu wokuqala. uThimotheyu wokuqala 4 uvesi 1. uThimotheyu wokuqala 4 uvesi 1 ufundeka kanjena, uthi-ke kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni, benaka omoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni. Amen. Kusho uNkulunkulu ukuthi ngezikhathini zokugcina abanye bayohlubuka ekukholweni, benaka amadimoni, banaka omoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni. Kusho uNkulunkulu. Uma ufunda futhi isambulo 12 verse 12, uNkulunkulu uyakhuluma lapha kusambulo 12 verse 12 uthi, ngalokho thokozani namazulu nabahlala kuwo, maye kuwe mhlaba nakuwo lulwandle,
ngokuba usathane wehlele kini enolaka olukhulu, azi ukuthi unesikhathi esifushane. Amen. So uma uzoqaphela la ukuthi-ke njengokuba usathane nezingelosi zakhe bayazi kangaka imithetho yemvelo, babusa. Okay, ake siqaleni la. Uma sithole laphaya kuthona usathane unolaka olukhulu, uyazi ukuthi unesikhathi esifishane. Angithi siyakhumbula? So njengokuba usathane nezingelosi zakhe bayazi kangaka imithetho yemvelo, basusa iziphepho, yabo. Bayawazi umthetho wemvelo ukuthi imvelo ukuze izoba nokuthula kufuneka kube njani. So usathane ney'ngelosi zakhe benze njani njengamanje? Basusa iy'phepho, basakaza izifo nokufa, o-T_B, o-COVID, ngawo wonke amandla abanawo njengezitha zikaNkulunkulu. Aphinde futhi usathane aphambukise iqiniso, asakaza amanga ngamandla akhe onke. Bekungaba ngcono kakhulu futhi uma abantu abahlala emhlabeni bebazi ukuthi ukuphela kwezinto kuyasondela ngokushesha, nokuthi isikhathi sabo, uma ngithi isikhathi sabo ngisho usathane nezingelosi zakhe sokusebenza sifishane. Sengathi nje besingahlale sikukhumbula lokho. So umbuzo-ke osizowubuza njengamanje ukuthi ichazwe kanjani imisebenzi kaSathane? Ichazwe kanjani imisebenzi kaSathane? Ngicela sifunde indemana yekhanda ethi qondani nilinde, isitha senu uSathane siyahamba njengebhubesi elifuna elingamgwinya. Lokho sikuthole, lawo mazwi siwathole kubani? KuPetru 1, 5:8. Njengamanje ngicela sifunde abaseKorinte 2:11 u-verse 4 ukuthi ichaze kanjani imisebenzi kaSathane. Uhamba uyabhodla njengebhubesi ufuna kazomgwinya. Ichazwe kanjani imisebenzi kaSathane? AbaseKorinte 2:11 u-verse 14 athi, akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingelosi yokukhanya. Wow, amen. Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingelosi yokukhanya. Kuthiwani la? Njengesenzo sakhe esikhulu kunazo zonke enkohlisweni yakhe enkulu, uSathane uqobo lwakhe uzolingisa uKristu. Ezindaweni ezehlukeneyo zomhlaba, uSathane uzoziveza phakathi kwabantu njengesidalwa esixhophayo, esinenkazimulo nobukhosi obukhulu. Ukumemeza kokunqoba kuzogcwala wonke umhlaba, kube semoyeni ukuthi uKristu ufikile, uKristu ufikile. Kuzokwenza kanjani-ke? Yilabo kuphela ebebekhuthalela ukufunda imibhalo, abamukele uthando lweqiniso, abazovikeleka kule nkohliso enamandla ezothumba wonke umhlaba. Ngobufakazi beBhayibheli bazomdalula umkhohlisi ozifihlileyo owuSathane. So umbuzo kuzothi-ke anganqoba kanjani amaKristu empini yakhe nemimoya yakhe emibi na? AmaKristu azoyinqoba kanjani le ndaba kaSathane empini yakhe nemimoya yakhe emibi na? Ngicela sifunde abase-Efesu 6 u-verse 11 kuya ku-verse 13. Abase-Efesu 6 u-verse 11 kuya ku-verse 13. Afundeka kanjani abase-Efesu 6 verse 11? Indlela esizonqoba ngayo la. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla ukumelana namaqhinga kaSathane, ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso, namandla, nababusi bezwe balobumnyama, nabawomoya bobubi emkhathini. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla ukuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke. Amen. Ngisacela sifunde indimana yokugcina ezosibuza ukuthi uKristu uthembise kuphi ukunqoba na? Ngabe sizoba nakho ukunqoba sethu uSathane kanti wenze nje emhlabeni? Kodwa siyamthola uKristu laphana kuLuka 10 usithembisile ukunqoba. Ngicela sivele sifunde siduduzeke sivalele lesi sifundo. UJesu Kristu uthembise kuphi ukunqoba na? Luka 10 verse 19 no verse 20. Ufundeka kanjani uLuka 10 verse 19 no verse 20? Uthi, bhekani ngininika igunya lokunyathela izinyoka nawofezela, naphezu kwamandla onke esitha, anisoze loniwa lutho. Amen. Uverse 20 athi, nokho ningathokozi ngalokhu kokuthi omoya banithobela, kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Sithola lokho ukuthi uNkulunkulu yasiqinisekisa ukuthi sizonqoba. Kunjena sizonqoba usinikezele igunya lokunyathela iy'nyoka nofezela, naphezu kwamandla onke esitha, wonke amandla kaSathane sinikezwe ukuthi sizokwenza njani? Sizowanqoba. Futhi kuthiwani? Omoya bazosithobela, kodwa singathokozi ngokuthi-ke
omoya babo bayasitshokela, kodwa masithokozele ngokuthi amagama ethu alotshiwe ezulwini. Amen. So isifundo sethu siphela namhlanje. Besikade sibuza umbuzo omkhulu ukuthi sinikezwe izixwayiso zini ngomoya ababi. Sixwayiswe kakhulu, kodwa-ke isifundo sethu besithi umsebenzi womoya ababi besitshela ukuthi-ke ngoba usathane walahlwa akalahlanga yedwa, kuney'ngolesi akahamba nazo ezingamadimoni. Abantu abafileyo sitheni masifunda sisho ukuthi abazi lutho. So lezi iy'ngelo siziguqula zizenze abantu abafileyo. Abantu abafileyo balele, kodwa imimoya emibi lena ekhulumayo ezenza abantu abafileyo. Abantu abafileyo bakaNkulunkulu baphumule othulini. So uma uNkulunkulu esiphile ukuphila, sizofunda isifundo 11 ukukhuluma ngobungoma. Cela sivale amehlo sithole isibusiso. Siyabonga mdali wamazulu nomhlaba ngezwi lakho. Sicela Nkosi limile ey'mpilweni zethu, lithele izithelo ezinhle ngokuvuma kwey'ngqondo zethu, siqonde ukuthi ngeke siphile ngaphandle kwakho. Sicela ube nathi sisazindle ngala mazwi engasuki nangengozi kuthina. NgoJesu siyakhuleka. Amen.